Sanibona molweni ninjani ngiyaphila. Uvuyani Vitalis Nyezi lona from My Life Healing Journey. Namhlanje ngicela ukukhuluma nayi into ebalekile. Ngicela ungilalelisise. Ngiyacela ukuthi nje le voice note noma le recording uyigcine and uyigcinisise and uyishare futhi nalabantu abathandayo. Uvuyani Nyezi ke namazi uyi-psychologist, uyi-life coach, uyi-hypnotherapist, aphinde abe spiritual healer. Inamba yami yocingo 074 067 4650 noma 083 268 3007. Njengamanje sinenkinga entsha eSouth Africa noma eAfrica. Namanje singathi nje umhlaba wonke jikelele. Sinenkinga entsha, sinomoya omusha, sine-energy entsha ehlupha wonke umuntu. Every family, everyone uyathinteka kulento. La sikhuluma ngomoya ofikile obusayo esiubiza ngokuthi i-substance abuse. I-substance abuse ihlanganisa ugwayi, lo abantu abawubhemayo bayashunqa, siyababona onke amakhono ukuthi bayashunqa. Sikhuluma ngotshwala, utshwala buyaphuzwa everyone everywhere. Abanye abathi soft life ngoba phela manje sekuDisember ama-holiday. Sikhulume ngelinye idemon okuthiwa ama-drugs. Ama-drugs ayinhlobo ezihlukene. Lezi zinto lezi sibiza ukuthi i-substance abuse noma i-substance problem ngoba lento iyakulawula, ikubambe nge-remote. Lento iyidemoni elishasha eliyinkinga ye-country. Njengamanje leli demoni leli li-energy, liwumoya, liyakudonsa, liyakuheha, liyakulanda la ukhona ukuthi njengamanje sihambe siyophuza, sihambe siyobhema, sihambe siyogroova, asihambe siyokwenza yonke lento eyenziwa la ngaphandle. Abantu abathi it's a new norm. Kufana nokuthi it's a new norm ngoba manje wonke umuntu uyayenza, ekho umuntu ongayenzi, omdala, omncane, ubhuti, usisi, ugogo, umkhulu, umalume. Kuyaphuzwa every corner, every day. Umuntu aye nje emsebenzini enokutshwala, omunye aye esikoleni ebhemile, omunye uhleli nje ekhaya manje nangubhiya la phambi kwakhe. Idemoni elishasha. Ngizothi mina uVuyani Vitalis Nyezi from the Life Healing Journey. Ngithi nabanye futhi ozakwethu esebenzisana nabo, abanye ngodokotela, ama-specialist, ama-healer. Ake sibambisaneni, sibambeni ngezandla, silwe naleli demoni, nalomoya, nale energy ebusayo njengamanje. Bayaphela obhuti bethu, bayaphela osisi bethu, bayaphela obaba. Iyaphela imndeni ile substance abuse, ile demoni elishasha elibusayo emakhaya ethu. Akekho umuntu ongenayo ifamily, akekho umuntu ongenalo ekhaya. Njengamanje leli demoni lifikile liyabusa. Ngiyacela ukuthi sibambaneni ngezandla, sikhuleke, sicela uNkulunkulu, sibambane ngezandla yonke indawo, every corner, silwisane naleli demoni. Mina nginawo ama-expertise, nginawo ama-skills, nginakho engikusebenzisayo ukuthi silwisane naleli demoni. Ngiyacela ukuthi abantu ababonayo namahlambe abanye abasizayo bebone ukuthi ngempela leli demoni liyabusa kuleli khaya noma kulomndeni noma kule space sakhe la ekhona, ukuthi akusukunyweni kutholele usizo lwaleli demoni. Ngiyacela ukuthi ningifonele kule namba esengiyikhiphile. My Life Healing Journey khona. Abantu ngiyabasiza ngokwe-therapy, ngokwe-counseling, even ngokwe-spiritual counseling or spiritual healing. Ngiyacela ukuthi sibambisaneni silwe naleli demoni. Leli demoni lifikile liyabusa, liyasihlukumeza. Sekwanele. Umlomo uyadala, umlomo une-energy, umlomo uyabusa. Lento ikhulumayo ingenzeka. Uma ungenza isinqumo namhlanje uthi wemfokanyezi, wemkhulunyezi, ngiyacela mfethu ngisize ngilwisana naleli demoni. Ungifonele. Yonke into esikhulumayo, yonke into eyenziwa kwa-My Life Healing Journey is private and confidentially, and siyenza professionally, siyayihloniphisa lento ukusiza abantu. Ngiyacela ukuthi abantu abathole usizo, abantu abaphume ey'nkingeni, abantu abaphume ekuhluphekeni. Ngiyacela futhi ngiyamcela noNkulunkulu emuhle ukuthi nawe la uthola khona le voice
noma la ulalele khona le message ulihambise leli vangeli lokuthi sekwanele, enough is enough, abaphili abantu. Ngiyacela ningithinte, ngicela sibambisane, ngiyacela ukuthi nje sisonke silwisane leli demon ukuthi njengoba kuDisemba ungaya e-beach, ungaya e-park, ungaya kuphi kuyaphuza, ungaya emndenini kuyaphuza, ungaya emsebenzini kuyaphuzwa, ungaya kuphi kuyaphuzwa, yonke indawo. Sithi sekwanele, awuhambe lo moya usibusayo njengamanje, sikuxosheni, sibambisane, sithi nje hamba Sathane. So ngiyacela nje ngithi unyezi omkhulu ukhona, uJabulalo omhle ukhona, life healing journey ikhona, abaphila abantu. Siyathokoza.